Sanibona wengane zakwethu, sanibona. Ngiyathemba niyaphila, ngiyathemba ni right. Cha, wengane zakwethu. Angeke ngidedele nje nami ubuhlungu bami engibubonayo ngoba izwe lethu lolo ngiswayithi. Uma singakhulumi ngalezi zinto siyohlezi njalo sibuyela emumva kungena sidingo. Ngifuna ukuhlala lapha ya eEastern Cape into engiyibonile. Uthi uOscar Mabuyane hambani manje nebantwini niphendule nale eza inbox leze beniziba sonke lesikhathi hambani niphendule manje hayi cause kuya kuma election. Sibona abantu benika ama full parcel benikeza ukudla namafuthi benikeza ukudla. Sibona bebanga bedonsisana abantu ngoba kuyaziwa ukuthi abantu balambile. Bantu base Eastern Cape nonke iEastern Cape yokhululwa yini? Inina enokuli Eastern Cape. Yabona njengamanje nisele bonke ama prophets manje aphakama nisele bambala abayibonayo lento iningi lenu nisele ngoba ekugcineni uma ngabe sekukhulunywa izinto ngani niphatheka kabi. Sesibona izinto ko cutting age siphatheni niphatheka kabi. Sibone niwela emlanjeni ngamabhokisi kubhlungu niphatheka kabi. Uma ngabe uya Google ufika ukuthi yipi province ephuwa kuthiwa Eastern Cape niphatheka kabi. Kodwa makuvela ithuba nje njengamanje ukuthi niphakame nishintshe isimo anifuni. Kuyimanje komasipala bene Eastern Cape kugcwele okhazini nomzala nokhazini. That's why ubona omasipala befaila kanje bengasebenzi. Ingoba kugcwele okhazini kwazile wagwaza ukhazini walala kugcwele lonto leyo. Ingakho kungasebenzeki. Sizolmema bani base Eastern Cape ukuthi siyanicela ngokubele benkosi phakamani sukumani njengama province onke. iNC idlala ngani yanazi yokuthi nina ni ground labo lokuthola amavuti. Ayikho into abazonenzela yona. Busani bantu base EC uvumela ukuba iground lama politician. Busani bantu base EC ukuvumela ukuba inhlekisa eSouth Africa. Phakamani ngane zakwethu nangu umkhonto wesizwe. Sibuthene khona sonke. Ngoba sifuna change. Iyonto esifunayo. Asifuni bekhona iprovince ehlekwayo. Asifuni bekhona abantu ababokelwa phansi. Asingabi inhlekisa abantu bakuthi. Phakamani ngane zakwethu. Ayikho into ezokwenziwa iNC eEastern Cape ayikho futhi abakaze benze lutho. Uma nehluleke manje kuphakama hayi bafowethu siyoncama senivumo ukuthi hayi futhi poverty nayithanda. Sibonga kakhulu labase EC asebephakamile. Kulama profit lawa nibona ngathi baphakeme kona. Hamba uKZN baphakeme ngoba bakhathele ipoverty. Buke Limpopo, buke Joburg, buke Mpumalanga, buke Cape Town. Baphakeme ngoba bakhathele ilento ekuthiwa ipoverty, bakhathele iNC. Bantu base EC khathalani phela nani. Khathalani nani njengawo wonke umuntu. Indlela aninazo kuma province amanye zigugile, indlela zenziwa zigugile.
ezinye indawo isinja azikaze zi-experience indlela ezi right. Phakamani bantu bakuthi ayikho into ezokwenziwa yi-ANC. Amavidiyo siwabona njengamanje abhlungu, nama-event abawenzayo baniphakelisa kwezinja. No bantu bakuthi phakamani bafowethu, enough is enough. Sekwanele manje bafowethu, sekwanele ngane zakwethu, sekwanele. Asibambaneni siyindle emnyama, asibambaneni sihlanganeni bafowethu, sakheni izwe lethu eliphilayo. Iprovince yase-EC iyolungiswa yini? Uma nisavotela i-ANC, hayi usibantwana bakithi kusekude kakhulu kunina. Nisazokhala nje cutting age cha impela, hayi isazoba nani nje esithi isikhathi. Ayakhelwanga nina cutting age, ayakhelwanga nina, kodwa kubuka ngathi manje siyakhelwe nina. Phakamani bantu bakuthi, phakamani ma-EC amahle. Ningavumi ukuhlekwa izizwe, ningavumi ukusalela emva, ningavumi ukuhlekwa abantu. Phakamani ngane zakwethu, ixesha lifikile. Phakamani, nanku umkhonto uyakwaza. Asambeni siyokwenza ama-province ethu aphila be right. Asambeni ngane zakwethu, asambeni bafowethu.